Sanibona, ngiyanibingelela. Ngizothanda sibheke nansi i-album ethwasa lekhansela elisanda kuyikhipha ethi Ugwayi Uyavutha. Bonke abantu sebamukela kwi-channel into efana sokuthi TV. Iphumile-ke i-album bafowethu nani bodadewethu, yatholakala kuma-online stores. Abayifunayo bayazi indlela yokuyithola. Kunama-channels okuyithola kwezinye iy'ndawo yakhokha ukuze ukwazi ukuyithola i-stream-e kahle, uyiviwe kahle. Ezinye zezingoma lezi njengoba nizwa-ke ingoma ukuthi inhle kanjani, iyavuma, imnandi, iyathandeka, nephimbo elaziyo eyithwasa lekhansela. Kunephimbo lihle kabi mangoza ngezokucula. Bezane abalandeli beseye ezazimetha ngiphume ngingena myoto ingoma ngishaya kakhulu bangiponsela manje bayomitha abanye bathi bayosebenza kanti bayokhomba bandaba. Ezinye zey'ngoma lezi zikhona ziningi, ngahamba noyilalela niy'thokozele. Ngihambe bafethu nayilalela nani bodadewethu, ngiyethemba nizoyithokozela. Uhlezi umuhle-ke umsebenzi wamaskandi, amaciko asebenza kanzima ukuyoqopha, athathe isikhathi sawo ayobhala ngestudio, enza lo msebenzi enzela thina ukuze sithokoze. Njengoba kuza no-December-ke, ngiyacabanga futhi ngiyathanda ukuthi amanye ama-album lawa asazokhuphuka, abantu bawathokozele. Sale kahle, sizohlala ngokuzayo mase sibheka umsebenzi kwelinye iciko.